Ngiphuma nje la. Mangiphuma nje la. Ngibheke kudala. Sanibona. Sengibheke khona ke. Sengibheke khona ngiyaphuma manje. Ngiyaphuma. Sengiyobheka udala. Njoba bengisho. Ngathi ngitshela. Khomba ngey'nkinga zemoto. Yashisa kanti. Oh. Mayindero. Mayindero imoto yami ebuthufu benje. Fika nini? Ubona udale wafe. Aze la ngibambezela irobot. Baby, you're so annoying. Hello. Hello, baby. Hey, manini. Safuna ukuxoxa indaba. Ngithini? Apha mangami. Nejacket ebengiyigqokile kuphela washisa bheka kakhulu. Nangu udala. Sandla sami siyakhathala. Hamba. Yeah. Phone gaba. Nangu sengibonile uba. Angiyazi ukuthi yani mina le video thi Angikwazi ngoku sisherisha isithi kuyimanje. Isithi. Ngayam. No time. So